Cha ungangibizi ngobaby, ungangibizi nanga uThabiso wakho ubaby wakho, ungangibizi ngobaby. Ungangihlanyisi nje futhi. UThabiso wakho ngiyachazela ukuthi umngani nami. Kanjani because nanga uThabiso uthi niyathandana. Thabiso nenzani? Siyathandana Wesiya ungangenzi iqhe mina please, ungangenzi iqhe. Please, khuluma iqiniso. Hey. Khuluma iqiniso, ngicela ungahleki nawe because uzongihlanyisa manje. Hey. Ngicela ungahleki. Hey. Uzokwenzani? Ngithi ngicela ungahleki. Uzokwenzani? Ngithi ngicela ungahleki. Uyazi ukuthi lo muntu ngimsakha kangaphi la ebhedini kodwa ubhizi nezinqa zakho. Ngisa amasimba yini? Ngisa amasimba yini? Ngicela bo. Soyishaya. Ngangijwayeli kabi. Uzokwenzani? Endlini yakho yebo nakhona uzojwayela endlini yami. Ngiyacela ukuthi sizamele ukwehlisa Endlini yami. Futhi ngibambe. Ngiyacela ukuthi ufuna ukukhuluma naye kahle. Moya khona sokwazi ukuthi ufuna ukukhuluma naye kahle. Ngifuna ukukhuluma naye kahle. Ngijwayela kahle. 5 years nalo muntu. 5 years. Ake 3 years ke mina. Uyawazi 5 years. 3 years kodwa ngikwazi wazoba. Wazoba. Why ngingakwazi mina? Lo muntu ngiposta every day ungangiboni. Bengibona. Ngikho ngithe ngizokutshela namhlanje nami ngiyangiyeke. Ngiyangiyeke wena mina. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi Enough is Enough. So nje ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi kahle ihamba kanjani kodwa ke nizoyizwela. Abanye benu ngiyazi bayazoyithanda, abanye benu ngiyazi ukuthi ngeke baze bayithande. Futhi asinayo inkinga nalokho. Ngeke nize nithande yonke into bakithi. Nisixoleleni. So ke namhlanje ngivakashelwe i-guest yami. Ithi khona lento esefuna ukuthi nje iveze ngoba nakho akuphile kahle mekuthi akakhona ukuthi ayiveze kodwa ke ngoba sila sizele kona ukuthi simsize. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani Zizi? Ngiyaphila nami. Waba isibongo? NguThabiswa kaNene. Nene. Yebo. Ubuye uphi ekhaya? Uphi ekhaya? Emlazi, kaQ. Ukhulele khona vele? Ya, ngikhule enkandla kodwa ngamuva in for isikole la. Oh, okay. So, ngicela uvele ngitshele nje ukuthi kahle why sihleli lo sofa mina nawe soba uthu namhlanje kwenzakalani? Yini oyibhalele la? Sikuphi izathu? Ngoba nje ngibhalela ekhaya ku Enough is Enough, ngibhalela ukuthi kunomuntu engimthandayo. Manje inkinga kuba bazi ukuthi uthandana nabantu abakanjani abesilisa futhi because unomuntu esifana athandana naye. Manje mina if sengibona lokho bepostana kebe nami ngingxenye yakhe lokho kuyangilimaza ungiphathe kahle. Manje ingakho nje ngizothi mina Enough is Enough, nami ngumuntu ngidinga i-right yami. Imake lo muntu lo athandana naye alokho impost umficile noma uyena ofice wena? Ubani wathandana qala nobhuti? Ngiyacabanga ukuthi yena usisi lwathanda qala nobhuti. Oh, the time kade niqala i-relationship yini akamvezanga usisi? Akamvezanga, ngabona nje sepostwa nje. How? Yonke ngicela kakhulu ukuthi ngobani nginjani ngapost. Usenesikhathi singanani uthandana naye ubhuti? U3 years wonke usuphelile manje, 3 years wonke uphelile ngitshala naye kodwa nje still wenza into ayenzayo. Bathi ubuso bakho bujwayelekile angazi ukuthi ngibona mhlawumbe usewafika la Black Life TV before? Hayi cha sikuthi khona enye isho ngangenyela kuyona kwasho ukuthi because ngakade vete ngifuna omunye umuntu kwasho ukuthi manje lo cause ngamthola kuqala vele manje akulula ukuphuma because ngazama ukuphuma ke ngasho ukuthi manje ngiyamthanda ke ngabona okay ngoba khona isho kanje avele ngizele ekhaya ngizocacisa nje kabanzi ikhona vete into engisengengenyela vele before. Oh okay. Wawuze uzokhuluma ngobhuti lo esimzele namhlanje? Oh hayi kwakumunye umuntu lo kwakusipha. Okay. Ngathi baningi. Ayi baningi ngisho ukuthi if ufuna umuntu nje umfunayo ayi impela kumele umlandele because lo akayeki kwamanje. Akayeki ngifuna uqama akayeki. So lo ushow yakhe because to be honest siyabukela amanye ama show asigcini nje ngokubuya Black Life TV ngoba nakho mhlambe sisebenza khona no siyabukela amanye ama show and sisuke sinibona ukuthi hayibo kuhamba kanjani kwenzakalani abanye abantu bakhala ngani bayasizakalani kodwa kwenzakalani so ngiyasho ukuthi ubuso bakho ngathi khona ngijwayele khona and uyangithusa bangitshela ukuthi le show le wawungazele lo muntu omzelela namhlanje yena ngangazele shame ngangazele yena. So ukuphethe kanjani ke manje ke lo simzeleke la ngiyakunderstand ukuthi lokho epostana nosisi and wena uyithandi sisi lonto kodwa ke kwezinye izinto nje mhlambe kubudlelwane benu mhlambe yini enye into ekuthi ngci emphefumulweni noma yini enye into ekujabulisayo ngayo kuyikona njengoba uchaza nje ukuthi akayekeki. Angifuni uqamba amanga empeni uyanginika isikhathi sami ngidingayo uyanginika ukuthi njengoba esikwazi ukuthi manje sifuna ngisho khipha amalobo lo sisi lo akungiphathi kahle ngoba
mina angazi yonke into akayidinga ngiyamenzela yonke into akayicela ngiyamnika kungani mina like ebusuku okay ngiya-understand ukuthi ebusuku vele wenza ngathi lapha kangazi kodwa like emini wenza ngathi akangazi kodwa ebusuku ungibiza ngo-baby into ekanjani into engayithandi yona leyo ukuthi yindaba mina ngifihlwe like ngisilwane mina simongibuka akakaphumi kwi-closet ngiyacabanga ukuthi akaphumi kwi-closet kodwa mina lokho anginendaba nakho ngoba ngiyamthanda phela nami ngithanda akacacisa ukuthi okay uyangithanda akenze sure ukuthi nami into engiyifunayo ngiyayithola because if enganginiki yona akungiphathi kahle lokho so what if uthi yena okay fine bengafuni mina ukuthi ngikuveze kusisi fine ngoba ususivezile-ke akazi kodwa usinosisi akayindawo nawe iba khona kodwa unosisi akayindawo impela ngaba njalo-ke impela usisi noma engayindawo nami ngizobe ngikhona kude okay meshada nami ngiyashada kuyacaca oh wow kuzoba njalo impela ngoba angeke sisi wami ngiyamthanda impela angiqama ngiyamthanda futhi angizenzisi manje mawubona mina nje yamuthi ngihlanjani angiyakubona kodwa ungithandi mina ayi akuthindiki nkosami ongixolele nkosami akuthindiki akuthi ngisho no akulungile ngiyakuzwa uhlala phike lo bhuti sikhuluma ngayo uhlala ngayo uhlale cause bade nomsebenzi wamuvela egolf eSentini kodwa aphinde futhi wabuya la cause nakhona khona into asalibamba la eThekwini oh sho ula Natal yebo ula Natal nje oh sho kuzoba seduze ukuthi yebo kuseduze cause I think manje ukamashi ngicabanga okay ngiyacabanga mhlawumbe ngenze ukuthi usesemsebenzini manje noma nakhona futhi ngenza cause uvamise ukuphuma ngabo past 6 emsebenzini oh okay sekusondele ngokupast 6 and ngicabanga ukuthi masingasuka manje sembheke mhlawumbe singasesimthola hayi inkinga siswami singasuka nje namanje hayi inkinga asimboni Ngiyabonga kakhulu ukuthi usamkele ekhaya lakho la uhlala khona la uzinze khona la uthi nawe mengila ngivikelekile nami. Igama lami ke mina nguStufuza wakadla ngamandla eZulu ngishadele kwaNdlela ngibuye eThekwini. Ngisebenzele eThekwini futhi. But indlela engisebenza ngayo ngiyahambela indawo njengoba ngiyila ekhaya namhlanje. Ngiyazi usibonga expectile ukuthi ngizofika kodwa ngilala ngikhona. And angizelanga ke mina ngokwami. Igama le show engiyi-host kulo lithi enough is enough. So umuntu ongibhalele ku show ilo uhleli la ngaka left mina. Ngiyazi mhlambe kungenze ukuthi uyaqala umbona ongenza futhi nanokuthi awuqali ukumbona. So ke yena isibongo sakhe ngicunga isibongo sakho owakanini. And ngihamba naye ngesimanga sokuthi khona into eyenzakala empilweni yakhe njengoba decide ukuthi okay namhlanje asike sivele siqonde ekhaya la kuhlala khona ubhuti okaSithole anaye kwezothando. So ingakho sithelekile singa-announce-anga ukuthi siyeza siyaxolisa kakhulu ngalokho cela usixolele. Kodwa ngiyacela ukuthi usamkele ngibonge nani kakhulu nanethuba ukuthi uvume ukuthi singene nala endlini sihlale phansi. Kodwa ngiyacela nje usinikeze ithuba lakho isikhathi sakho nesineke ukuthi usilalesise kahle ukuthi kahle size ngani la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Umaba lo sihleli naye Gasela ubuya kuphi? Eastern Cape. Oh okay. Ngabe ubhuti okaSithole uhlala naye la endlini? Yebo ngihlala naye. Senesikhathi singana nje nindaweni? I think it's now 5 months. 5 months. 5 years. Oh 5 years. Yo sesiside kakhulu lesikhathi. Mhlambe ngabe abantwana nabo noma bengaqondana? Hayi besingabe nabo abantwana. Okay. Uyamazi i-guest yami engihleli naye? Hayi ngiyaqala nokumbona futhi ngingavuya ukumazi. Oh okay. Ngiyacela usuzazise nanokuthi usho ukuthi kahle la ekhaya sibekwa yini sihamba ngani. Ngoba usushila igama lakho sesingajabula ukwazi igama lami nguThabiso wakanene ngihlala la eMlazi ngizoeMlazi. Ngizosho nje ngokukhulu kwethobo ukuthi lo muntu ohlekisana naye nami ngiyahlekisana naye. Angizwanga sisuthe uba igama uStufuza la ngamandla eZulu. Ubuya kuphi nalo futhi? uThabiso Nene ungibhalelele ku show ethi enough is enough. Sorry kancane mama, ubuye ungiphindela? Ngithi mina lo muntu ohlekisana naye la nami ngiyahlekisana naye sisi. Kanjani ngale nini?
Mina how many years? So 3. 3. Shuthi kulo 5 years wena ula engceni kimi. Abengekho engqeni bekade ngimfana yikwela sisi. Cela simfonele. Khona indlela ningasifundisa ngayo. Cela. Awunayo airtime. Oh, cela simfonisa. Uwephi yena? Semsebenzini? Oh, Semsebenzini. okay. Good. Let's speak. Thank you. Hello? Hello, siya? Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yazi kunento eyenzakalayo endlini kunabantu abafikayo and bafika nomuntu ekuthiwa uThabiso. Ba uThabiso? Uthabiso, usho Uthabiso. Ba uThabiso nene ohlala eMlazi. Umngane wami-ke loyo. Umngane wakho kanjani because uthi niyathandana? Hayibo. Yini iqhamuka phela? Ome kancane. Thabiso uyayazi lendlu? Hayibo nkosami. Wesiya? Ngiyabuza ngithi uyayazi. Kade ngikephi nawe izolo? Yini kwenzakalani manje? Ome kancane. Kade ngikephi nawe izolo? Cela ukukhuluma nawe. Uyayazi ini lendlu? Angiyazi nje sisi. Nilalaphi pho? Yehotel. Oh uyabhuka ngale mali ngimnikeza yona. Ade ngina izolo ehotel. Thabiso wona amasimba ongilethela wona la eThekwini ngisuse ekhaya all the way from Eastern Cape ngizala ngihambela amasimba. Mana-ke mama. Ngiyabuza ngiphendule ukuthi ngikuphi ngiphendule lo mbuzo engibuza wona ukuthi ngisuke le Eastern Cape ngizohlala nawe la for 5 years ungenzela lamasimba ongenzela wona uba uThabiso. Mama, Uthabiso umngane wami. Umngane wakho kanjani because uthi Musilo ukuthi umngane wami siyashona ukuthi siyajona nawe umuntu osajona nawe usuqamba manga. Wawungiqambela manga. Ngenze njani ngihambe manje ufike ngekho la endlini? Lalela ntombi, ngisethi umoya. Cha ungangibizi ngobaby, ungangibizi nangu uThabiso wakho ubaby wakho, ungangibizi ngobaby. Ungangihlanyisi nje futhi. Uthabiso wakho ngiyachazela ukuthi umngane wami. Kanjani because nangu uThabiso uthi niyathandana. Thabiso nenzani? Siyathandana siyajona. Wesiya ungangenzi iqhe mina please, ungangenzi iqhe. Please, khuluma iqiniso. Hey. Khuluma iqiniso, ngicela ungahleki nawe because uzongihlanyisa manje. Hey. Ngicela ungahleki. Hey. Uzokwenzani? Ngithi ngicela ungahleki. Uzokwenzani? Ngithi ngicela ungahleki. Uyazi ukuthi lo muntu ngimsakha ngaphi la ebhedini kodwa ubhizi nezinqa zakho. Ngisa amasimba yini? Ngisa amasimba yini? Ngicela bo. Soyishaya. Ngangijwayeli kabi. Ungangijwayeli kabi. Uzokwenzani? Endlini yami. Uzokwenzani? Endlini yami. Ngangijwayeli kabi. Endlini yami. Endlini yakho yebo. Uyabuza ukuthi uzojwayela endlini yami. Ngiyacela ukuthi sizameni ukwehlisa Endlini imoya. yami. Futhi ngibambe. Ngiyacela ukuthi Ufuna ukukhuluma naye kahle. imoya khona sizokwazi ukuthi Ufuna ukukhuluma naye kahle. Ngifuna ukukhuluma naye kahle. Ngijwayela kahle. 5 years nalo muntu. 5 years. Ake 3 years ke mina. Uyawazi 5 years. 3 years kodwa ngikwazi wazoba. Kwazwe yini? Wazoba. Nosiya. Why ngingakwazi mina? Lo muntu ngiphosta everyday ungangiboni. Bengibona. Manje Ngizokutshela namhlanje nami ngiyangimiyeke. Ngiyangimiyekisa wena mina. ngiyacela ukuthi sizameni ukwehlisa uzomyeka ke namhlanje. Uyandimba ngithini? sigcine singagcina Uyandimba ngithini? Uyandazi ngiphuma phi? Uyazi Eastern Cape. Angindaba uthi uphuma phi Uzomyeka. Uzobodwa By force. Webhutwa abantu. Uzomyeka. ngiyacela ukuthi Ubhuti noma usisi angazi noma ngizokubiza ngani. Go to boat. Uzomyeka. Boat, you can call me that. Angindaba. ngiyacela Ngiyacela ngoba usiya Ufuna ukudila naye, ufuna ukukhuluma naye. ngiyacela ngoba usiya akekho ledize kwethu kube ukuthi sehlisa imoya mekukuthi mama Ube ngipheka unyeke. Cela ube ngipheka uzosala la endlini. Cela ngithathe izikhwama zami usiya uzongithatha. bese singahlosile ukuthi sixoxe la endlini Ngenze njani? Usiya uyamphika. Ngenze njani? Shuthi mina Ngisaba ngoba ngiphika nje ngoba ngisaba uzomyeka. uzobona kodwa ngeke ngimyeke Uzobona yabona la endlini ngiyindawo. Uzobona ke. ngiyacela manje sizama ukwehlisela imoya but ngiyacela ukuthi ungahambi ngiyacela ukuthi usiyanje ngoba ekushiya la endlini ngoba ukuthi uzokufica la endlini ngiyacela Angeke ngikwazi. Mbukela ekhaya niyabona nani sesimo sihamba kanjani akukho rest ekhaya kodwa ke sizoba nakho ukulinda sizomlinda siyazi afike la endlini okwenzela ukuthi usisa simgcine la endlini ungazi usiyase receive call kuyaba khona uThanibiso nene nepresident la ekhaya sebese singene inkingeni eningi so sizokuzama ukuthi sihlale azafika usiya ukuze kuzokwazi ukuthi sihambe esefikile kungazi ngoba nakho se receive call umuntu wakho usiyahamba la ekhaya asikufuni ke lokho ke ngiyacela ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyathanda kakhulu.
Sasiside kakhulu isikhathi silindile ubhuti wabantu akaveli. But-ke mhlambe mina ngingafisa ukwazi kuwena ukuthi uzizwa kanjani nje, uzibonile nawe ukuthi usisi uyalwa and akanaso nje isikhathi. So uzizwa kanjani? Yo sisi wami ngisizwa ngikhululekile emoyeni nanokuthi okungcono usiyalazi iqiniso cause bekade kungilimaza nami ukuthi ubusy uthana nomuntu endakamazi kanjani. Benganhlosa ukuthi nami ngimlimazi like ukuthi nami ngumuntu ngiyakudeserve uthando njengabanye abantu like yonke into nami ngiyidinga enhle. Okay. Ngiyaxolisa kodwa nami ngizwe ngabanje uthando. Uma ngabe ethi-ke ubhuti wabantu fine usuyivezile kusisi ngithandana naye ngiyakuzwa lokho. Kodwa usisi ngiyamthanda naye akayindawo. Nawe futhi ngiyakuthanda awuyindawo. Mhlambe ngabe lokho kuzokunikeza ukuthula noma mhlambe uzovela uthi nje usisi akaphume la mina ngifuna ukusala ngiwani. Mina ngokuthi mayetshela usiyathanda sokuthi angiyiboni inkinga nginankinga ngingaqhubeka nje naye kungaba kena ukuthi uthini usisi kodwa mina anginayo inkinga nje kodwa bede ngibafice khona so ngiyeze ngikwazi ukubahlukanisa futhi. Okay. So njengoba usisi eduba ethi ayi mina ngiyahamba la okungcono ngizophindela ekhaya eEastern Cape. Mhlambe ngabe lokho ukuphathe kanjani ukuthi usiyadudwa manje? Remember ukuthi mase kuthiwa akekho right umuntu wakho nomuntu wakhe. Mhlambe kwakunina nje kwi relationship yenu. Mhlambe kuzoba nalokho ukuthi usaphatheka kabuhlungu mhlambe kube khona leyo gap ukuthi ngisazwe ubuhlungu ukuthi umuntu wami uthi uphindele eEastern Cape ngesimanga sokuthi wena uzivezile. Mhlambe akhona ama plans onawo ukuthi uvale leso sikhala ungamenzi azizwe engazuthi useyedwa wena ukho. Yo khona kubhlungu phela ukubona usisi goduka ekhala ngenxa yami kodwa nami into engayisho ukuthi ayikho into ebengizoyenza nami siswami nami ngiyamthanda usiya so mase goduka kuba bhlungu because imina umuntu uqale indaba leni. And futhi ngiyamthembisa ukuthi usiya noma sehamba uGail ngizomphatha kahle. Okay. Mina kwami nje ukuthi ngikufisela inhlanhla nekuthi ubhuti wabantu uyafika athi ngithanda noba u2 angazi ngikufisela inhlanhla lokho kuzokwenzeka mhlawumbe ungaba right ngakho ngoba wena phela umbhalelile mina na kanjani fanele ngihlezi ngisesayidini lakho. So ngikufisela inhlanhla kona konke kube ukuthi niyaphumelela kubudlelwane benu iyahlangana impilo yenu nikwazi ukuthi nibe ne future ebambekayo and ejabulisayo ngolunye usuku. Phela nkosami ngiyaxolisa kakhulu nkosami kuyena usisi umlimaza inhliziyo ebusuku kangaka kodwa ngiyathemba ukuthi uzophola afu egcine futhi understandile. Ngiyathandaza nje lokho engixolela nkosami into engiyenzile ngiyakuyena nakumuntu wakhe kodwa usange ngithanda kanje engixolile kakhulu. Mbuke lapha ekhaya okwethu ukuthi silivale la uhlelo niyabona nani ngokwenu ukuthi akuhlwile manje kade sihleli nkosami semlindile ubhuti okaSithole ekuthiwa usiya egama lakhe nizibonile futhi nani ukuthi nizibonelile nani ukuthi uhambe kanjani isimo. Cela ukuthi nawe ukuthi kukhona lento esithe ngci la emonini yakho ungakhohle ukuthi usi-emailele lapha ku-email address evela lapha escreenini sakho. Cela ukuthi ungakhohle ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye.